Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fish Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Bengifunda la guys ngezingane zesithembu season 2 ukuthi njengoba beza-ke baqala kusasa yini ehlukile bathi balalelile ukuthi abantu bathini bazoveza kakhulu izingane okusho ukuthi bazoba khona uVuyo noTirelo kodwa-ke this time bazobe behamba ngemuva. Kungaba fame kunjalo ngoba phela ishow ithi izingane zesithembu ngeke ifikise izingane zesithembu mase besimela ngesithembu sikaMpumelelo nakhona futhi uma besimela ngesithembu sikaMpumelelo angakanani abakushoyo bayaphuma bayangena emotweni babangukhiye babangi-Front-City kuyaphelezelwana kiwe eMzumbe omunye uqamba omunye igama ngoba nasisi samqamba ukuthi uRachel Gonuntu ngoba phela yena wabona uElizabeth wabona uVuyokazi wathi uQueen Elizabeth nathi-ke sayibonela uRachel Gonuntu kodwa kuRachel Gonuntu kuleya show ningamdeleli ngaphandle kweshow samqambela ukuthi uqambe omunye igama safuna igama lakhe mawukuthi umlandeli wakhe usufuna ukwazi ukuthi why sengikutshelile wathi kuVuyo uQueen Elizabeth sayina samfunela ke lakhe sathi uRachel Gonuntu so manje kuthiwa bazohamba emuva kunento engididayo guys ngicela ningilungise mawuthi ngikhuluma iphutha uMpumelelo akashongo ukuthi uthenge indlu ku season 1 uMpumelelo ngikhumbula ukuthi kube nendlu la bebehle khona sekumele ukuthi achaze ukuthi izohlala abani wathi akasenzi leso sinqumo leso sababaza sathi hawu nange sethi ready ukwenza isithembu kodwa usahlulwa ukusho ukuthi indlu le kuzoba kanjani ngayo uhlelo kanjani jiki uMpumelelo usisekhaya usebuyile eGoli mayesizwa ngoma kaMpumelelo umayeni uMpumelelo akasebenzi so umseleke uthengela uMpumelelo indlu waphinde futhi bazomnikeza imoto ngaphezulu hayibo uMpumelelo uthengelwe indlu wazothola imoto ngaphezulu uMpumelelo unezingane ezu3 shuthu ubaba wakhe mawukuthi ngempela uyo wenza lezi zinto akamfundisi uMpumelelo ukuthi abe responsible ngoba phela maye emthengela indlu uthola isikhathi sokuthi akuze abanye unayo phela indawo yokubafaka yindlu lathengelwe yona ngoba phela akwazi umayeni athi uMpumelelo akasebenzi ebesebenza nakhona futhi isikhathi aqale ngaso lapha esakubona ukuthi ubeqala ukudlala ibhola ubesequalifya nini ukuthenga indlu angizi ngomoya omubi guys ngoba ninjoza ngithi lento bazane kwangathi nomoya omubi ngizama ukukhalculate lento lemethi ayihlangani uMpumelelo uthe ku season 1 uthenge indlu lendlu iseGoli mayisegoli lendlu uTirelo usetholakala phakathi kuyona uVuyo kuseyabuza ukuthi kanti usehlala kule ndluni ngoba phela nakho isibonwe huye kuqala indlu noma bathathe indlu ukuze benze ishow hayi lo mndeni lo icontent izobenza enye into nisho ukuthi yindlu phela bayakwenza kwamanye ama-TV shows vele nje lapha yakwi-RS Show zazirent izindlu sabona kodwa phela kusiyinto entsha indlu iyarentwa vele hey khona sisakhuluma ngendlu we guys niyazazi izigemegeme zezindlu lezi ezithengwayo kodwa-ke asintshontxoxela ngegemegeme zezindlu nginey'ndaba ey'ningi inkinga yesikhathi-ke vele sheshe ngingazi ukuthi isikhathi senziwa yini isikhathi sivele sheshe uvele ngithi hayibo seku-6 seku-7 asisekho-ke isikhathi sokuthi ngihlale phansi ngirekhode masekusebusuku ngoba phela ezinye iy'ndaba zidinga ukuthi uy'xoxe la emini nje kusaqala ukuba semini ezinye iy'ndaba zenjalo kufana nale yomfundisi wale wakwi-African movie ngeke ngikwazi ukunixoxela kuyi-Sunday ngoba manje uma ngixoxa kuyi-Sunday nizothi hawu le ntombazane injani asixoxe indaba enje kuyisonto yabo
Kodwa leya mpumelelo wathenga indlu. Le ndlu le utirela ngase bezohlala khona, noma ubaba umsele kumthengele indlu, noma urente indlu ukuze benze ngayo i-show. Hawu cha, bositshela phela iqiniso, asinankinga. Hawu. Manje sofike sithi halala, mase sithe halala mase kuvela isigaxa, mase sekuvele sengathi isigaxo sekungathi abantu abadala abanomona. Ngoba phela mase kuba khona ukuthi ayikho indlu awayithenga, yabo ayisaveli kamnandi leyo nto. Kanti ekuqaleni nje uma bengazi belokhu bethi wathenga indlu engayithenganga, ubaba wakhe umthengele indlu-ke akunankinga. Ngoba phela manje usesekhaya, uma esesekhaya sizwa lapho umayeni ethi phela uma ula ekhaya siza yenza izinto nomnini ebuke kuwukuthi ubhuti omdala osizayo. Hawu bezoshiya indlu yakhe entsha, ushiye indlu yakhe entsha wayohlala ekhaya. Khona ibhola usadlala Mpumelelo. Engathi loya owayebahleba kukhona indawana ukhona u5% wawuneqiniso kulento ayeyihleba. Phela loya engathi mina bangamsukeli wake wayihleba into enjengaleyo, enjengayo lamahlebezi, amahlebezi. Guys, ngicela nindlu u-season 2 niye okusanganise mina, kuningi okungisanganisile. Ukhona nje umuntu usade ebhalela i-comment ethi uyaxova. Vele mase kuthi angirekhodi vele ngixoxele zonke izinto engiyibonile usuku luqalile luze luyophela. Ngibuye ngikhumbule sengiphakathi ukuthi hayi bo, ngikhuluma ngama-TV shows njalo, ngenza ama-reviews lezi ezinye iy'ndaba ukuthi nje nami ngihlele yiphithizela indaba ekhanda lami. Hayi bo, yabo nje nale izindlu ezinezinto phakathi. Hey, cha kodwa ngiyayibona nezindlu ezinezinto phakathi. Loya mama ontshontsha iphenti, loya day helper ohamba nephenti, loya sisi ubelisaphi iphenti. Indaba leyo iku-TikTok, nomunye ozongizwa sengihema lapha ngiyibala. Iku-TikTok indaba yalo umama bathi usuka le. Angifuni mina ukuthi sihlanganise nokuthi usuka kuphi ukuze sifake abantu ngaphansi kwe-umbrella eyodwa, angikuthandi lokho. Umama loya uthola umsebenzi waba yi-helper kanti uza nezinto ezimbi. Hawu, kuyathusa umuntu omdala onomoya omubi. Waze wanomoya omubi loya mama. Angazi ukuthi kwenzakaleni, engabe ngempela ubephushwa yini ukuthi enze into enje. Abanye-ke basisho ukuthi ubezamela ingane yakhe, u-husband walo sisi, noma ubefuna ingane yakhe kube yiyo ezongena kule ndlu. Sengaze abulale umzali noma ubuzamela ingane yakhe, sengayizamela ngendlela embi kanje. Hayi leya nto ingithusile, ngisusoza umama. Yo, bengayilindele into enje. Ngihleze ngizwa abantu ukuthi bayazenza izinto ezimbi. Nawo ubuthakathi ngihleze ngizwa ukuthi kukhona, kodwa mina ngithanda ukuhlala kwezinto eyi-negative. Mase ubona ukuthi hayibo nakho abamsukeli lona mawulalela bexoxa naye, ngoba phela laba abanye sesibona ukuthi abantu abadala abagulayo. Abanye abantu-ke aba-understand ukuthi kunokugula okuhlasela abantu abadala okwenza bebehave ngale ndlela ababehave ngayo mase kugcine kuthiwa abathakathi. Lo usesikhwameni kuwoplastiki, kuyasho bayamvezela oplastiki ukuthi yini le, uyasho ukuthi-ke yini. Kokunye bayambuza kumama akasaphenduli. Hawu, waze wangifakela amahloni loya mama. Yazi ngcono kube kuthiwa ubentshontshile, ngoba phela ukutshontshwa kungalungiseka ngokuthi akakhokhe imali ayintshontshile, lezi zinto ayintshontshile yibiza malini, bebambe umholo wakhe. Uzothakathelani ingane yomunye umama, uyithathelani? Khona ufuna umsebenzi ezobulala abantu? Hayi cha, loya mama waze wamsebenzisa usathane emdala. Hawu, waze wamwina usathane. Kodwa ngathi inkosi yami ngaphuma kule nto ayifake kuyona. Ngathi ngaphuma ngoba manje sekugcwele yonke indawo, kasho ukuthi engaphinde eqashwe. Ngathi ngaphuma kulo moya omubi, iy'ngane zakhe zona ay'sebenze-ke. Ayi loya mama. Kusuke yini ngempela yenza ukuthi umuntu egcine efike ecabangeni okujena? Hey,
Hayibo-ke guys, lesi sitori ngiyanixoxela ngoba yilokhu ngicabanga nje ukuthi ushuthi uhambile-ke waya kuleyo nyanga washo ukuthi ucela umuzi ngoba ey'misele. Ningakhohlwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Nibonile usisi eshuthi ubethandaza waze wathola ukuthi yini inkinga, eba namaphupho amabi. Uma uba namaphupho amabi, thandaza kakhulu. Ungabuke kodwa nawe izinto zokuthwala nemikhovu mase uy'buza ukuthi yini ube namaphupho amabi. Phela lezi zinto zizokulethela amaphupho amabi ngoba uyigcine engqondweni leyo mkhovu. Lapho ngisazonixoxela ngemikhovu. Hayi, nibuke kusasa ukuze sizoxoxa ngey'ngane zakaMseleko. Bye.